Lona-ke inoveli yethu esiyibhalele uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi isahluko sesithupha season 1. Wena obuhle. Kahle kahle mana dadewethu usukhohliwe umthetho lapha ekhaya wena. Usuyazenzela. Usuhamba nabafana ukhululeke nje kungabe indaba zalutho. Yini ke ngakho kahle kahle? Kancane kancane ngiyakubona nje uyaphuma esandleni wena. Umqapheli ebuza kunobuhle izwi umoya esewehlisile kodwa uyabonakala ukuthi yena usanakho ukufuthelana nelukuluku ngaphakathi ngesenzo sikaNobuhle okuyikho ukuthi kwakunzima ukuthi aphakamise umoya njengoba kwakukhona nomnye wabo omdala lapha endlini uBhekumuzi. Cha bhuti, hayi ngoba ngeqa umthetho walapha ekhaya. Kodwa-ke njengengane nje yentombazane futhi ekhulele emakhaya bengimane ngisiza nje ngifaka isandla kubhuti ebengimbona ukuthi ubephethe imithwalo eminingana njengoba mina bengingenamthwalo ebengiyiphethe. Kodwa-ke ngiyaxolisa kakhulu bokhabazela. Kuphendula uNobuhle ezicelela ushwele esahlome ikhanda phansi ongafunga ukuthi umakoti esemzini. Ubusiza wena. Njengoba uphethe le mthwalo nje ubusiza wena. Uhamba nabafana ongabazi ngokuthi uyasiza nje. Ayikusha lokho. Noma ngaba sikubona ngake thina uhamba naleli isoka lakho. Bona abantu bathini uma ngabe uzohamba utendane nabafana kubuka lonke izwe leli. Nakhona uzoqoqa umuzi walapha. Loya muzi uzoqoqa wona. Awuboni ngani kusawukusilulaza into yenzayo? Ayidlishiye le bhuti. Kodwa-ke cha akusilona isoka lami. Bengiqala nje nokumazi umlisa lo yayibengimsiza. Kuphendula uNobuhle esahlome ikhanda phansi ngenhliziyo efisa ngabe kwalomhlangano abizelwe wona sewuhlangane wahlukana. Hayi miyeke mnewethu. Siyathemba ukuthi lesi senzo sakhe ngeke sisaphinda ngoba imphumela yezukuba muhle ezoqhubeka nalomfana. Kahle hle nje. Nobuhle dadewethu phuma kuloya muzi. Phuma phele nje lapha. Uma ufisa ukuphepha ngayo yonke indlela kanjalo nalapha ekhaya uma ngabe ungafuni ukuqubuka umsindo kanye uchitheke igazi phuma nje lapha. Phuma uyangithi ngithini? Ucizelela uBhekumuzi eqinisa nobuso okukhomba ukuqiniseka lenkulumo yakhe yaluNobuhle. Ngaleyo mzuzu uNobuhle uyayithatha uyabeka lenkulumo ngemicabango adame ekhuluma ngenhliziyo. Kanti inje lengakobhuti abadala asebengiqandela yona njengalensizwa yalapha noKwaDlamini. Hayi ngoba ngithi phela iyaqala nokufika futhi nabo abayazi kungani khona sebekwenza into enkulu kangaka uzona kwami naye. Khona-ke ngiyazi ukuthi bangabantu abanodlame futhi ophuma silwe nje uqobo lwabo. Kodwa indlela abangawufuni ngawo umuzi wakho mali ngenza ngisale nemibuso nje. Yini nje le ngifihlelwa yona inkulu nje futhi lento ngifihlelwa yona imina nje ongazi. uNobuhle ekhuluma ngenhliziyo kunqubuzana imibuzo angeke akwazi nokubabuza yona abanewabo njengoba ebona nje ukuthi kukhona okushaya amanzi enkulumeni yabo. Yebo bhuti omdala, yezwakala. Uzokwenza njengokusho. Kube uNobuhle athi mayiqeda aphume bese eqonde egumbini lakhe lokulala. Afika ahlale phezu kombhede maqeda akhiphe leli ifoto likaSakhi la elicoshile. Athule isikhathi eside lesi lokho elibuka ecabanga iqhinga ngalenza ukuze agcine elitholile uSakhile. Azangezwe noma sengena udade wabo omdala kunayo uZinhle. Ayibo wedade wasuphatha amafoto nje akwaShembe indaba. Socabanga kuyosonta khona yini? Usho phela mangabe usufuna ukukhethwa bakhona obhuti bazokwamukela amalobolo nje into futhi engayona nje sidala inkinga ke le. uZinhle engena amaqede ehlala phansi encokolisa udade wabo owayibonakala ebusweni ukuthi uchachamiswa injabulo. Kanti mangingakhetha umnikazi waleli ifoto ngingayikhetha kwaNamuhle inkolo yobuNazaretha wesisingitshela. Eshehleka kancane uNobuhle maqeda abuka ifoto ezandleni zakhe. Hayibo wena Buhle oza nazo. Hawu usufike wathola inhlanhla njalo lapha edolobheni yasikunikeza nje ifoto ukuthi ihlale ngakwena. Hayi mana ingakho ubanjela umhlangano konzana. Obhuti sebeyazi. Kodwa mina wazi uzosihluphe ngokungazisa ngodade wena. Ngoba futhi wena uZinhle ehleka ngohleko lweintombi zasemfuleni elungisa indlela kahleli ngayo ngenhloso yokuzwa lezi indaba eziza noNobuhle. Hayi soka nadade musu ugagamela la bese ngingayithola nje inhlalisuthi ebesinganikezela ngefoto layo khona namuhla ngiqala nje nokuhlangana naye. Kodwa ke kokode engikwaziyo
ukuthi noma sekunqandiwe ngaleya nsizwa ngizoyizama kodwa indlela yokuthi leli foto libuyele kuyo, ngoba ngiyazi ukuthi liyigogo kuyona. Kube kunobuhle ebusweni ebonakala nje ukuthi uthokozile. Hayibo, nobuhle woza nendaba wena musuku ungishiya ngilenga, kanti ohaphi lo mfana usukhuluma ngaye kanjena futhi naleli foto lifika kanjani kuwena? Hawu, uzoyakhesha nje impela. Kubuza uzinhle amlandisa uNobuhle ngakho konke kusukela ekuhlanganeni kwakhe noSakhile endleleni kuzokuba ukuthi kungena abane wabo, njengoba sekuphetha ngokuthi abanjele umhlangano nje. Nanendlela ke athole ngayo ifoto likaSakhile. Hayibo dade, mana lo Sakhile okhuluma ngaye utheni wakakhumala isibongo, kodwa uhlala lapha kaDlamini kubo kaNqoba, umnyobo kaNqoba. Kusaqhuba yena uzinhle aphendula uNobuhle sakumangala ukuthi kungenzeka yini ukuthi udade wabo omdala uyamazi uSakhile. Impela dadewethu wakubo kaNqoba kahlahle nje ungumne wabo, ngakho uthe kimi uyafika kule ndawo usuke endaweni yaseMandeni njengoba elanda nje usezohlala unomphela. Awu cha, kulula phela makunjalo dadewethu, kulula ukuthi uxhumane naye. Mina ngiyasana udade wabo uNolwazi, kanti ke nenombolo yakhe ke nginayo, ngakho khulileka nje ngizolakha icebo lokuthi nihlangane mina.